We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Mina owami umendo ngawuphiwa ngusisi wami ngoba elivila engayiphekeli indoda ephinde engayiwasheli futhi. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ekhaya sizalwa siba 3 amantombazane yimi ophakathi nendawo. Ugogo ekhaya ubenalento yokukhetha izingane. Usisi lona engimulamayo ugogo wamuthanda kakhulu ngoba nguye umzukulu wakhe wokuqala. Ubenzelwa nguye nje zonke izinto. Okwathi uma sekufika thina esilandelayo, kwacaca ukuthi nathi fanele sihlezi simenzela usisi. Ngoba ubenganqeni ukuthi uma sekufanele kuphekwe avele ethi uyagula. Masithi siyakhuluma athi ugogo kushuthi sifuna ingane yomntanakhe ifele emabhodweni. Usisi ubelala azisonge okuka-okapu uma kusaphekwa. Kuyothi kungavuthwa ukudla avuke aphile saka. Sagcina sesijwayela-ke lempilo nosisi wami omncane ukuthi imisebenzi yasekhaya imele thina. Ngoba ubuthi uma ukhuluma naye kube uthinte ugogo. Sayiphila-ke leyo mpilo ekhaya ukuthi sizalwa neprincess ngempela. Engathinti lutho nje ehlezi igula ukugula okulapheka uma sekuqedwe imisebenzi yasendlini nokupheka. Kanti iprincess izoba nenhlanhla-ke ithole indoda eyithandayo. Vele-ke amadoda awathanda kabi amavila. Uma bethandana-ke noSibali kucace-ke ukuthi cha impela ufuna ukumshada. Nangempela-ke alobole uSibali. Okwathi noma eselobolile impela uSibali, ngisho eselethe izimpahla zakhe ukuthi iwashe leyakithi, ivele igule into ongayazi, awashe-ke ugogo ethi awu angeke phela ziphindele emuva izimpahla zikamkhwenyana zingcolile. Zithi mase zisocingweni hawu ivuke iphile saka lena yakithi. Siyibuke-ke lento yayo kanti indoda izovele ifune umshado maduzane ngoba le yakithi yayingafuni ukuhlala kwamfana ngisho izinsukwana nje ezimbalwa. Shuthi ubebaleka yona imisebenzi. Yathi-ke indoda kungcono-ke bavele bashade straight ukuze bezohlala ndawonye. Kucace-ke manje ukuthi akusekho ukubuyela emumva fanele eyogana usisi omdala. Hayi nangempela-ke kuhlelwe ekhaya ukuthi aphume ayogana. Uzogana yedwa phela manje ugogo angeke ahambe naye. Kwenziwe-ke amalungiselelo omshado wayo ekhaya. Ilokhu igula kancane kancane inkunzana. Ugogo-ke atatazele esho khona ukuthi sebafuna ukuyibulala ingane yomntanakhe umona kubantu. Esho umuntu vele ogulayo uma kusetshenzwa ekhaya. Hayi-ke iphume intokazi iyogana wawumuhleni umshado wayo. Izimpelesi-ke ziyasala-ke uma vele kade kunomshado. Hayi sisale-ke nabangani bakhe esikade simuse nabo. Ukudla kwe-breakfast vele sasifike nakho ukuzokwenzela abantu basemzini ekuseni sibavuse ngetiya. Nginitshela ukuthi kwavuka thina kuqala wawungafunga ukuthi yithi esizogana. Amahloni kimi sengimvusa phela kumele silungise emzini fanele babone ukoti kuqala thina size ngemumva. Izihudule nje intokazi yakithi. Lapho emini kufanele sipheke emzini babone phela ukuthi kungene ukoti. Usisi-ke ngisho eqoba inyama kushona ilanga nje yonke into yakhe ayisheshi. Ngiyibuke lento ukuthi lo muntu opheka isobho liyohlonipha ngaphansi eplatini sizoba yinhlekisa kulabantu balana akukahambi nezihlobo zakhona. Ngathi ngisacabanga nje ngezwa ngaye ethi ngicela upheke ukhari
ngabona ukuthi uyayibona naye lento ezokwenzeka. Hhayi ngipheke-ke ngiqede kudliwe siwashe izitsha. Umuntu owayekhathele kunathi sonke nguye, esho khona ukuthi akusavumi lutho usephethwe nayikhanda. Ngathi nje kuye, "Eyi ungalali-ke Jesu, hlala nje esitulweni." Ngibone uSibali esemulethela amaphilisi ngisho ngenhliziyo ukuthi akamazi lona wakithi ukuthi akaguli lo muntu uhlezi enjena vele. Uma sekufanele sihambe-ke thina zimpelesi, ethi okungcono angihlale noma u2 weeks mina. Ngathi nje lutho ntombi koze kuthiwe ugane nami. Ngathi zisalele nje kwakho manje thina sesikwenzile obukufanele sikwenze. Hhayi-ke yasala kanjalo-ke intokazi emendweni nomyeni wayo. Kwathi emva kwenyanga yesibili beshadile ngezwa ngalona wakithi ethi ucela ngibavakashele. Ngathi hhayi angithandi mina ukulokhu ngifika emzini wakho ngoba bazokuthuka ngako sengathi ufuna kuhlale abantu bakini khona. Angincenge-ke ngithi hhayi ngizofika ekuseni-ke ngihambe ntambama. Hayibo uma ngifika isono kanjani endlini yomfana, kwampahla zakhe uSibali aziwashiwe ngeke usho ukuthi lo muntu unomakoti osanda kufika. Eyi ugogo wayona ingane kamama. Uma ngifika-ke kube ukuthi yena cha uyagula ucela ngibawashele ethi uzongikhokhela. Ngithi hawu ukhuluma kozwayo-ke lapho ngizingene impahla zakhe noSibali ngikline endlini yome gweqe. Saya ekhishini lakhona uma umfana-ke uyamthanda nje nami futhi uyangithanda ungibiza ngomakoti omncane. Hawu ngilingene nekhishi ngisho ngibeka amabhodwe ngipheke. Mase siphakile-ke okukaSibali vele kuya endlini yabo. Yafika-ke indoda izibuyela emsebenzini isithola vele sihleli siyaxoxa. Lena yakithi ngisho ukuba isukume izinakele ifoni, ivele ithume mina ukuthi anginike uSibali ukudla. Adle-ke uSibali encome indlu ukuthi kwaze kwashaya umoya, ebabaze nokudla okumnandi. Ayinake kwakunaka lena yakithi izibukela nje ifoni yayo. Kube ukuthi-ke nami sengiyavalelisa-ke. Kuqhubeke isikhathi kuthi nje emva kwezinyanga eziyisithupha baphume umuzi wabo. Hhayi-ke uma sebaya emzini wabo-ke usisi yilapho-ke owayese ekhululeke khona, eseshaya lezi obezishaya ekhaya avele alale ethi uyagula yena. Bekuthi njalo uma ngifikile khona ngithole amabhodo sewahleli lento ewubulwembu. Indlela-ke intokazi yakithi beyivilapha ngakhona. Ngisho emshinini wokuwasha benginokuthola izimpahla ezinamalanga zihleli. Lo wakithi ugcine ngoku-onisa umshini kodwa ukuthi azikhiphe uma umshini usuqedile kunzima. Ngiyofike ngikhuqululeke njengenjwayelo. Wagcina engicela ukuthi ngizohlala nabo. Ngathi nje cho ntombo ngalangaphetha. Ngasho ekhaya ukuthi lo ufuna umuntu ozoba yisisebenzi sakhe njengoba ebenza la ekhaya. Yena ubengipha shem imali ukuthi nje phela besingakavumelani ngokusemthethweni ukuthi mina sengiyisisebenzi sakhe. Futhi nami-ke bengingafuni ukuthi kuze kufike lapho. Bekungcono nje khona lokuthi ngiziyele mina ngesikhathi sami engifuna ngaso. Yaqala yakhalaza-ke indoda yaze yafika qathatha ekhaya izobika lenkinga ebhekene nayo. Yathi nje indoda yona ibuya emsebenzini ilambile ikhathele ithole kungaphekwanga endlini lo wakithi ezilalele. Yathi indoda cha iyehluleka manje izosho ukuthi icela abuyele ekhaya bezomuyala kahle. Wathi nje ugogo etshela usisi, uyabona-ke uma isikhuluma kanjena indoda ukuthi uzoyalwa kahle isuke isigwala.
Ethi nje lo wakithi uma ngabe kunjalo iyamusiza phela, vele yena akasakwazi ukuyimela lento yomgano. Muningi kakhulu umsebenzi yena ufuna ukubuya ekhaya. Waqhubeka wathi yimina engifanelwe yiloya muzi. Wathi yize yena angeke ayimele lento yokuba nengane eyindoda kodwa ufuna umyeni wakhe eshade mina. Ngoba vele uyazi ukuthi uzothatha enye intombazane. Hayibo, ngathuka mina ngahlahla amehlo ngabheka ugogo noSibali ukuthi bakhulume, kunalokho bathula. Wavele walwa-ke usisi wathi nje uma uSibali engayizwa lento kusho ukuthi uzoshiya yena kulomuzi ahambe ayothenga omunye umuzi. Ngoba lona kuzongena mina kuwo qha. Yazi ngangithi uyadlala-ke mina. Uyabona indoda uma ikuthanda sengathi ivele ivume yonke into nje oyishoyo. uSibali wavele wasukuma wathi usayokhuluma nabakubo wahamba. Basale bengingenela-ke nami befuna ngivume lembudane yabo. Ukukhuluma nje iqiniso mina uSibali ngangingakaze ngimbheke ngaleloso. Kodwa-ke ugogo naye usisi bazama ngayo yonke indlela ukungibonisa ubuhle balento. Kanti futhi-ke naye uSibali wayeyindoda ezilungele bandla. Kwandlula-ke izinsuku ezimbalwa sabona ngoSibali sekafika nabantu bakubo. Ugogo wayeselokhu ebakaza nje, usisi wavele wakubeka kwacaca ukuthi cha yena angeke ayimele lempilo. Ngusisi wakhe omncane kuphela okufanele angene emzini wakhe. Kwasho ukuthi kubo kamfana-ke abanendaba nalutho bamukela lokhu okushiwoyo. Vele nami-ke bayangazi futhi bayangithanda. Kwacaca-ke ukuthi fanele ngiyogana, usisi wabuya ekhaya sengathi akaze kwenzeke nix. Kanti kwenzeka konke lokhu usisi uzethwele kodwa akakazi uze wabona emva kwezinyanga eziyisithupha. Nathi sajwayelana-ke noSibali sagcina sifunda ukuthandana. Uhlezi esho ukuthi kusho levila lalimulethele umfazi wakhe wangempela. Encokola ethi uyabona manje sengize nginomkhaba uyapheka phela umfazi wami. Njengamanje-ke sinezingane ezimbili noSibali bese kuba yile kadadewethu nayo sihlala nayo. Uyafika-ke usisi esivakashele afike alale futhi uma ethanda. Eqale-ke lezinto zakhe zokugula ihleke indoda yakhe imutshele ukuthi kodwa ngiyakuthanda sipari wami wangenza umuntu wena. Ngoba mhlambe ukube ngazifunela mina omunye umfazi ngangophinde ngithole esinye isiguli esihlezi silele njengawe. Lapho ayinendaba leyakithi kuvele kuhlekwe nje. Ugogo wake wasonela umuntu ekhaya. Yazi usisi unqena ngisho ukuzenwaya. Futhi usho kugcwale umlomo ukuthi akasoze yena washada indoda ifana nengane encane. Ebuye ethi ingcono kwangane isuke isazokhula. Kodwa-ke ukonakala kwenye into ukulunga kwenye, ngoba ukhona ekhaya nguye ohleli nogogo manje, isikhulile intombi endala. Umama wethu-ke wandlula emhlabeni sibancane vele sikhuliswe nguye ugogo. Yazi uma nidalelweni niyohlangana nanoma ngayiphi indlela. Mina kwathatha ukuba usisi wami ashade yena kuqala nobambo lwami ukuze sihlangane thina. Ongiphethe kahle uSibali ngisho emzini angiconsi phansi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.